Alright Mbukelo Zwide production kuZwide wasehluhluwe njengamanje ngamukela ibhungu elisha qhola ke Thaphila mfowethu Mnomzana ngiyaphila ngathemba nawe uyaphila ngikhona mfowethu kade ngizwa ukukhulunywa indaba enkulu kuthiwa ngazi kuyalontsha kwaShentoni kanjani njani mfowethu kwenzakalani ubani okuphi nendawo lo mfowethu umntaka baba ngiqale ngibingelele bonke nje ababukeli beZwide production lo okhulumayo uPhilani Icele udabuka endwedwe emishini uPhilani Icele umbhalo wencwadi usebhale incwadi ezintathu eyokuqala uangizalanga yabo lamathumbu esibili isondo liyajika esithathu umkhuba usekhaya so lo mbuzo ngibuza wona ngizogqila kule yesondo liyajika iyona bafezo lontshwa othongathi ngomhla 6 July mfowethu mhlawumbe kumema abantu abasondelene kakhulu nethi kanjalo nothongathi ukuthi baphume ngobuningi babo ngathini mfowethu inhlelo zithini zongena ngaphakathi mfowethu uma ngabe kunomuntu onothando lokwazi ukuthi yini lontshe uma kumuntu onothando lokwazi ukuthi incwadi ifundwa kanjani ibhalwa kanjani kumuntu onothando o-around eThekwini othi ngiyafuna ukuthongathi kuyobona lento ezobenza uPhilani Icele inkulu ayincane into edala ukuthi inkulu kangaka kuyocelebrate lapha mfowethu uDepartment of Education uyiselectile incwadi yami yongena ezikoleni so nginqanqa wonke umuntu ngabe umfundi ngabe high school ngabe umdala because ithinta bonke abantu mfowethu umuntu ufuna ukuthongathi kubhukhwe isithi inombolo yami ngizishiya nje masesivala book isithi to avoid ukuphoqeka okungenwa ngelist bese ungena ngaphakathi uhlale phansi kunethezeke ayikho into izobe ingekho sobe khona entertainment sobe khona ama guests ezo encourage ingane ezincane nabadala kuzobe khona nje abantu aba-achievile empilweni khona othisha lapha khona amanesi kuningi bafuthi bekwenzeka kuzobe kumnandi ngale lesimangaliso ungabhoreki uhleze ekhaya we-weekend umhla 6 July into inhle kungenwa mahhala nento edliwayo futhi izoba khona iqala nini ukungena lento enhlizweni ukuthanda ukuba umbhalo before I was doing grade 12 at Chesterville Secondary School ngangifundela iclass incwadi ethi bengithi lizowona by na kanjani sibiya ngafunda udelo waziyo ngafunda nothing but the truth nganginethoni yayiheha abafundi bonke babecela uMiss ukuthi Miss Nyaba sicela ukufundela uPhilani Icele incwadi ngoba umlingiswa nje kuangizala leyo kuqala yana kanjani sibiya esibengisi lizowona ngangifike ngibe ungithi ngishintshe ngibe umhlengi ngishintshe kube umahlengi ithona mishintshe ingane zikuthanda ke lokho yaqala lapha ungena enhlizweni yami lento uthi nami ngayenza lento after matric mfowethu mhlawumbe mfowethu ngale uba umbhali khona okunye singakubona eminyakeni ezayo ukwenza uPhilani ujulile akalali uma umuntu uzazi uphophele phambili uhlezi ucabanga isu ezokufayela imali egcineni nginenkampani engizoyilontsha ngomhla 24 September endwedwe iUniform Love since ngihambela izikole nezincwadi zami ngiyamotivate ingane esema primary ma high school ngigqugquzela ukuthi impilo ihamba kanje imfundo uma ungabuye ishalazela uzoba umuntu kanje so ngitheme ngihamba ngaqaphela ukuthi ingane eziningi iuniform ayinhle enganeni anginawo amandla ukuthi ngilekelele for now since ngithola inzuzo ezincwadini zami engidayisayo ngisevile bank ngabeka inkampani yami ngizoyilontsha ngomhla 24 September ngiqale ngihambela izikole zangasekhaya ngiyonikela ngeuniform enganeni mfowethu mhlawumbe umuntu ofuna ukuzindaba eziningi ezinhle ezikhulumayo ku social media bakubamba kanjani ku TikTok Philani Mtshophi Icele Philani Mtshophi Icele u Facebook Philani Mtshophi Icele WhatsApp 084 30 26835 084 30 26835 Umtshophi akadlala umtshophi uyabagwaza ngitshopa ngempela mfowethu kusho mina inkunzi umtshophi umthunzi ophumula amantshitshi namajongoso umqanso ongadonswa mbongolo odonso Mercedes ufohla bevalile udlula abakhulumi basinyambonaka sebhala incwadi usenesithathu kunjalo sihlangana nothongathi mhla 6 July mfowethu la uphethe umzukulu ematsha amnqobazo ogede 7 abasaba abaningi mhlawumbe amazwi ongathanda ukuphetha ngawo mfowethu ngathini kuyintsha kuyiyouth ngiyazala ngomhla 18 umuntu osokhaya omusha lusha ngikhuluma nawe ngane esesikoleni eprimary esejuna primary high school osebenzayo mawusawulusha mfowethu umzala kajabule umzali angathi umzali ehleli nabanye abazali amakhulunywa ngawo kuthiwa hey usabele Nkosi yami simbone edlula la ehamba kanje avela ayishaya izinqa umama noma athi hey angisayazi indaba achitha isandla athi mina angisazi ngizothini ngaye umama ayishaya isifuba methwa nje uPhilani Icele samazi maphilani ingane yami ibhala incwadi esithathu iyolontsha uthongathi abe proud umzali wakho ingane yami iyasebenza kanti ngithengela igrosa iba usize ekhaya umzali mfethu angasho ukuthi angizalanga ngabo lamathumba ebukhulunywa ngawo umuntu omusha vuka uyithatha isikhathi sakhona usengaguqula isimo ekhaya bakukhothamele bakupraise ekhaya ube usizo hayi ukuthi bekhulunywa ngawo ekhaya wonke umuntu athi hayi weyosibani bani ayiphakela izihloniphe uhloniphe umhlaba uhloniphe abazali konke ukuthola okufunayo ngiyabonga Zwide mfowethu ithuba nginike lona
ukuphendula nawabanye bezeveza njengoba inkampani yakhe idlondlobala ikhula nje. Ngifisa uNkulunkulu akubusise mfowethu bonke abafisa ukusizakala basondele kuwena basizakale. Ngiyabonga kakhulu. Uthinta indaba yasehluhluwe mfowethu. Nginencwadi engibhala manje uthando lweqiniso yenziwe ehluhluwe leyo ncwadi. Yeah. Leyo ncwadi kuphi nehlehlo ngiqale ngamixa ngiqale ngomtuba ngoba umkhwenyana wasemtubatuba esigodini sawamthola ensolweni intokazi izoba yasehluhluwe. Yeah. So ngoba ngiseza nayo uzothola konke nje eMantende ngizoyiphetha eMantende. Ngiyafuna ukuhambela ihluhluwe ngihambela izikole zangakhona ngiyobuka ingane ngenayo uniform ngifike nginikele. Kunjalo ingakho ngibhala ngendawo ehlukile ngoba ngizohamba ngisaveya ngibuka ukuthi ingane inayo uniform iphaseke kahle ekhaya i-right ukuze makubheda ngisondele principal ngingenelele. Injalo nje uphila niphile leyo mpilo. mfowethu sabonga kakhulu ibusiso ziphi inkampani ezwide production mfowethu sabonga kakhulu ngesikhathi sakhe sekufisela inhlanhla. Ngiyabonga futhi ube nosuku oluhle uqhubeka usebenze kahle danke. Siyabonga mbukelo ezwide production usekhuluma ogeqa amagulo wakho kwenza njengobesho. Siyabonga kakhulu.